Kanti sethe kude tona le telcat for samukela umhleli wetindzaba tetfu lapha SABC Mzandile Mbeje. Mzwa sikubingelele sikwamukela itindzaba enteswati. Ingabe yini lesingayilinzela kule lukhetfo? Uzokhumbula esibingelela abalaleli Dora, uzokhumbula ukuthi kulonyaka ubaluleke kakhulu kwi-ANC ikakhulukazi njengoba kuya okhethweni lokuhola lokukhetha umuntu ozoba umongameli nobuholi be-ANC. Uma sibheka ke mhlawumbe kulezi zinhlaka ezihlakaziwe olusempumalanga luse-Eastern Cape, inkinga ngoba besiziphelelwe isikhathi. Ukhumbule phela ukuthi ama-PEC wona kumele ukuthi ekhethwe iminyaka engu-4 kuphela bese sidlule kudala ke leso sikhathi. Into ezokwenzeka njengamanje njengoba noma inini mangabe ukuthi kukhethwa ubuholi be-ANC kuba nombango omkhulu. Yingakho ke uzobona ukukhankasa sekuqala kakhulu. Futhi ke nomongameli kunje nobuholi be-ANC bonke kumanje bugcwele izinkalo buzama ukuvuselela izinhlaka zeqembu. Umongameli we-ANC nje kulempela sonto esiya kuyona uzobe embombela kanti kule esiphuma kuyona ube se-Eastern Cape. Okusho ukuthini na? Ukusho ukuthi ngempela bayabheka ukuthi ikuphi la bangaqinisa khona. Kulobuholi lobuhlakatiwe baseMpumalanga Kapa nasesifundeni saseMpumalanga, ingabe yini imithelela lengaba khona ngalokho lokwendekile? Into eyenzekile kusho ukuthi babuhlakaze ngenxa yokuthi isikhathi sawo besisiphelile. Into ezokwenzeka ukuthi ke kwasungulwa amathimba okuyiwona ke azoqikelela ukuthi ke ukhetho liba khona. Uma sikhuluma ngeMpumalanga nje, uma kuthi ayikho into ezoguquka ngeviki elizayo silindele ukuthi kube nenkomfa yokukhetha ubuholi obusha baseMpumalanga. Lokhu babugcine ukukhethwa ngo-2015 ngesikhathi ke kuse uDavid Mabuza esewusihlalo we-ANC eMpumalanga. Lokhu ke nje base ngishilo nase-Eastern Cape silindele ukuthi uma kuthi akukhonto inguquko eyitheni nabo buhlale futhi ngoMeyi ukuze ithi inkomfa ye-ANC ngoDisemba mayisihlala izohlala ngomhla ka-16 kuya kuyi-20 Disemba inkomfa ye-ANC. Zonke izinhlaka eziphansi ze-ANC zibe seyihleli. Njoba wazi ukuthi ukuthi i-ANC izohlangana kuye kube nokukhankasa okukhulu kakhulu. Sizobona nje uma ngabe kuqhubeka izinsuku amaqembu amaningi ngisho nalapha eGauteng imbala sekuvele ngoba uMakhura akabuyi sekuvele mhlawumbe umuntu njengoPanyaza nomuntu njengoLebogang Mayile sebevele bashilo kumbe labo baseka bona bashilo ukuthi bafuna ke ukuthi kukhethwe bona. Yinto ke lena ngempela esizoyidla insuku zaphuma kusuka manje kuze kuyoshaya uDisemba. Sibonge kakhulu Mzandile isikhathi sakho.